izandla zethu thina sonke ebese sivule imilomo yethu thina sonke kube lowo nalowo besiyakhuleka besiyathandaza kube lona lowo athulula inhliziyo yakhe phambi kaNkulunkulu ekuseni kube lona lowo abese yakhuluma noNkulunkulu kube lona lowo atshela uNkulunkulu lokho okumhluphayo empilweni yakhe izandla zakho uvula umlomo khohla umuntu oseduze kwakho thandaza right now in the name of Jesus baba wethu namandla onke egameni likaJesu baba egameni elingaphezu kwamagama baba egameni esithi masilibiza uNkulunkulu namandla kuthuthumela amadimoni baba kuthi kubika izifo kubala imithi yabathakathi bayethe uNkulunkulu bayethe dwala bayethe mdala kunezinsuku bayethe alpha bayethe omega sibalo besiphetho nginguye enginguye fakazwe iqiniso ndoda yamandla ndoda yayikhwepha wena ohlala phisa amagebhugebhu ukuba uIsrael anganqotshwa bayade langa lokulunga bayade thixo wenkazimulo ufanele udumo ufanele baba ukubonga ufanele baba ubukhosi bayade dwala lethu bayade semini nanini bayade mhlanu ubanzi bayade alpha bayade omega wena odalile amazulu nomhlaba wena umhlaba isenabelo sezinyawo zakho izulu indawo yakho yophumulo bayade uNkulunkulu wethu bayade semini nanini wena olonda uIsrael
wena ongaseli, wena ongalali. Abanye othinqa bayalala, abanye othinqa bayasela, kepha wena kawulali. Bayada uNkulunkulu wethu, sasikhona ekuseni. Baba size kuwe, dwala lapha kade. Baba size kuwe, lafunga ngajiki. Size kuwe, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu athembekile. Uwe Baba izolo, uwe namhlanje, uwe Baba lapha kade. Alamakhosa takababasaya. Renamando seketalika papaya. Rekepo santa pakaya. Lipakushanta kamosa. Lente kemo shanta. Reketalipa papaya. Rita poso potolobosha. Yante kemo santa. Yante kentelebos. Mikadusha takataka. Reketalipa papasata. Yante kemoshi kapaya. Rikotoli papapa. Likamandosha teke. Rikapayandosata. Enanamakosha takatele. Ripapapa sukupara. Reketeli makushata. Rekeposanta makusha. Zeketeli kapapa. Mandela bosata. Yante kebosa. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu. Vula iminyango evalekile. Kasulisa ibopha uNkulunkulu. Philisa abagulayo. Kasula zonke izibopho. Break onke ama-limitations. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Break onke ama-curses. Ngegama likaJesu. Baba wethu engcwele izwi lakho. No weapon formed against us shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus. Say, rise up, Jehovah. Rise up, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kushanta kabosha. Kushaka papaya. Leke poposakata. Lita paradoshkete. Rika mandosikaba. Renabababosketalaba. Ribabababoshata. Reketelekebosha. Inanabakotosaya. Inanabababosha. Rekeposhikapapa. Reketelimakushataka. Rinamaseketelepesa. Break every limitations upon our lives. In the name of Jesus, we arrest every demons. We arrest every witches. In the mighty name of Jesus, we release your power. We release your fire. We release your anointing. In the name of Jesus, rise up, Jehovah. Rise up, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. In the name of Jesus. Rikamandarabakasa. Ribababasheketelebabasha. Yandarabashantamabasa. Anteleboseketalibaba. Shikatalibabababosete. Ranamakadosketa. Ripakatushataka. Ripapapapaya papa. Likaposataparata. Rikotoshatapaka. Inananamakosikabai. Inananabaseke. Inananabaseya. Rendelebosha. Ranamakarabasaya. Repeseketalikapakata. Inabababamakoshata. Ripapapaya kishata. Ripakushatakata. Inananaboshiando. Inananabashianda. Inabababakusha. Inakaduka. Likapayakata. Inababashaketa. Irabasaketarika. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu. Thatha indawo yakho awuhamba hambe kule ndawo ekuseni. Akothinta omunye nomunye.
uthinte nalowo osibukele ekhaya egameni likaJesu waseNazaretha. Mkhulu yesabeka uNkulunkulu wethu, akekho njengawe, akekho ngafanisa nawe. Bayethe uNkulunkulu ongcwele, bayethe edwala, bayethe uNkulunkulu ophilayo. Ubani uNkulunkulu njengawe, ubani uNkulunkulu angafaniswa nawe. Bayethe ndoda yamandla, bayethe ndoda yeyikhwepha, hlela mbiso magebhugebhu. Siyabonga ekuseni uNkulunkulu wethu, silondile babekudeni beviki, wasigcina babekudeni bobusuku bayizolo. Silibonile usuku lanamhlanje, bekungangamandla ethu, kepha baba kube ngumusa wakho. Baba siyabonga ngegama likaJesu waseNazaretha. Thank you Father, in Jesus' mighty name. Ake simshayele kakhulu izandla, ake simkhwelele kakhulu izandla, ake simnikeze udumo ekuseni, ake simnikeze udumo uNgcwele. Akekho njengaye, akekho ongafaniswa naye, akekho ongalinganiswa naye. Yena yedwa uyaphila. Enamasikiyando orabaya kabosha yentelemosika mantekemosha takaba rekemosika mama. Baba siyabonga, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga dwala lethu, siyabonga dwala lensindiso, siyabonga sonini nanini, siyabonga mafunga angajiki, siyabonga amathembiso afeze, siyabonga ufakazi weqiniso, siyabonga ndoda yamandla, siyabonga ndoda yeyikhwepha. Wena olwayisa impilo zethu ubusuku nemini, wena ongavumi kuba unyawo lethu lushelele, wena siphephisa usindise ezingozini. Sebaplene abantu abathakathi, kodwa uyabajaphisa, bajaphise abathakathi namhlanje ekuseni ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga dwala lethu. Ake simshayele ihlombe elikhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Oh hallelujah. Come on, come on, come on, Bazalwane, let's give the Lord some praise. Give him some praise, worship him. He's worthy of all praise. Father, we bless you. Father, we honor you. We thank you for your grace and we thank you for your mercy. In the mighty name of Jesus, we surrender everything, Almighty God, before you. We say, Father, less of us and more of you. We surrender everything this morning, Almighty God. We say, Father, not our will, but God, your will. In Jesus' mighty blessed name. I guess simpinde for the last time, bazalwane simshayeleni izandla kakhulu. Ngicela ukuzwa abantu ekuseni badumisa babonga uNkulunkulu. Ngicela ukuzwa abanye bathi ungcwele, abanye bathi uphakeme, abanye bathi akekho njengawe, abanye bathi umkhulu uyasabeka. Akube khona okushoyo kuNkulunkulu egameni likaJesu. Shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla. Oh moya ngcwele siyabonga. Shaya, shaya, mshayela isandla esikhulu egameni lenkosi. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, siphindeni futhi simuphe isihlombe elikhulu uNkulunkulu wethu egameni lenkosi. Hallelujah. Siyalibingelela ibandla ekuseni egameni lenkosi ethu uJesu. Siyabingelela kuqala bonke obaba neinsizwa egameni lenkosi ethu uJesu. Siyabingelela bonke omama neintombi egameni lenkosi, ogogo nomkhulu, abantu abasha egameni lenkosi uJesu, abahlabeleli bethu ke, abashayi bogubhu, abasenzela umsindo, abasiqophelayo, ama protocols zethu, ama ushers wethu. Ngicela bazalwane siqhubele uThixo ihlombe elikhulu.
Ngokhethekile siyabingelela bonke abefundisi zonke izicaka zikaThixo egameni lenkosi ethu Jesu, abafundisikazi, omama emfundisi, asibashaleni ihlombe elikhulu egameni lenkosi ethu Jesu. Ngisacela ukulizwa ihlombe laseThekwini egameni lenkosi. Ngisacela ukuzwa umsindo omkhulu bonke lilize mkikize konke bakhona yini omama la endlini? Akhona amalady lapha endlini no? Ngisacela ukuzwa mama neyintombi beliliza bakiki. Hallelujah. Praise the Lord. Ngicela nje ungakahlali phansi ubingelele nje abantu ababili abathathu sobona makhelwane wenze kahle wabakhona namhlanje ekseni egameni lenkosi ethu Yesu. Egameni lenkosi ethu Jesu. Because umakhelwane nje uthando nakho ke because umakhelwane nakho ke nakho ke because umakhelwane uthando sobona makhelwane wenze kahle wabakhona kube khona nje okuncomayo kumakhelwane uthi nje yazi enhle ingubo yakho, yazi enhle hairstyle yakho, yabona nje kube khona into encomayo, uncome nje Nkosi yami Jesus. Nakho ke bazalwane ngicela simuphe izandla enkulu uThixo wethu. Ake nishayele abaseGauteng iWenberg izandla. Women conference izola hayi bebonakele ngeke ake nilise ke bashayele izandla nithi sinishayele ihlombe maWenberg. Hayi kusho ukuthi yalapha ke izobe ikwelinye izinga. Uyabona maqala kuphuma ama-flowers kusase elikanje kuyoba njani ke nge-women conference, kuyoba njani pheleni kwenyanga ngoba already sasinikiwe ama-flowers ethu. Ake nibashayele izandla bonke abanikeze ama-flower. Hayi ngiyanivuma nina nikezwe ama-flower ekseni, ngiyanivuma tshela umakhelwane uzoyithola nawe imbali wena nje iba khona kwi-women conference pheleni kwenyanga. Sizobe sila eThekwini ziyakhala women conference, the cry of a woman. Hayi Nkosi yami ngiyayisaba, ngibona ngathi incane lendlu yethu. Nkosi yami sizayithini kodwa lento? Ake simshayele izandla uNkulunkulu kakhulu bangcwele egameni lenkosi. Bese ngogcina sishale bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya sibashayele izandla, nabasibukele emakhaya ngaleso sikhathi ake nisishayele izandla thina esilapha enkonzweni egameni lenkosi ethu Jesu. Praise the Lord. Mfundisi undabandaba mshayeleni izandla, usiphathela kahle uhlelo egameni lenkosi. Ngisacela nje ukubamba isandla samakhono nombuze a simple question uthi Meza, indone oyilindele kuThixo namhlanje? Okay, mangaba kasiva isiXhosa khawumbuze ngesizulu uthi makhe yini oyilindele kuNkulunkulu namhlanje? Mangabe futhi akasizwa isiZulu mbuze ngesilungu. Say neighbor, what are you expecting from God this morning? Ungathi from God, uthi neighbor, what are you expecting from God this morning? Again, uthi ulindeleni umakhe. Bonke abeze ba-expectile of the expectant they will receive, for we are serving a mighty God. We are serving the unchanging God. We are serving the mighty one of Israel, the strong one in battle, the one that opens and no man can close. Akasumshayela izandla enkulu egameni lenkosi. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi ethu Jesu.
Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bangcwele, uNkulunkulu anibusise. Sisesemvuselelweni yale eWenberg. Awukwamnandi Jesu. Niyibonile inkonzo? Niyibonile? Hey, yalena i-challenge yo. Ya i-challenge kodwa kumnandi abanye abantu nabaqale qala ngoba nizokwazi ukuthi niwe ukuthi hayi la nala siyabashaya. Come on Durban, come on. Come on Tegu, come on. Siyabashaya, siyabangena. Hayi sibonile tshela makhelwane sibonile. Kodwa wait for our turn. Siyeza pheleni kwenyanga. Usayibona into ezobilapha. We Jesus. Ake nimshaya izandla kakhulu bangcwele uNkulunkulu. Sibusiseke kakhulu eGoli. uNkulunkulu ube muhle bazalwane. Bekungelula ke akukho lula ke ukwenza ama preparations walezi nkonzo. There are many logistics, there are many challenges eziba khona kodwa uNkulunkulu uhleze vela njalo. Akodwa kusamaye muhle uNkulunkulu bangcwela ke nimshayeleni izandla. Hey. Yeah. Siyabonga ke kakhulu ke ama lady lungani ke bazalwane lungani konke nje kuhambe kahle kakhulu. Hey. Umvangelikazi mandoda lo bephethiswe. Hayi. Ithemba lisekhona. Bakhona abantu abangasabi ukubeka iqiniso njengoba linjalo. Hayi uNkulunkulu umsebenzisile ngeke. Yo. The whole service nje. Yeah, bazalwane maye kumnandi ukukhulisa. I was so proud yesterday ukubona naye a lady bekakhuluma ngama finance, how to manage your finances. She's one of my students kwi-class la Monday. Ngifundisile bazalwane ngangithathe kancane. Khona ngabafundisa bafundiseka babamba namhlanje bema phambi kwabantu basho ukuthi how to manage your finances. Yeah, you have to deal with your debts. Yangithi uyibona leyo nto hayi usifundisile ngeke mshaleni izandla bonke nje kodwa sibashaleni izandla siyabonga kakhulu bangcwele egameni lenkosi ethu Yesu. Ngiyacela nje ningiphe imizuzu engamashumi amathathu ukuya kumzuzu engamashumi amathathu nanhlanu 30 to 35 minutes I will be done. Kule insuku ngiqonda straight to the point. Mr. Mukaya, you are welcome sir. Thank you very much. Ngicela simshale izandla Mr. Mukaya. Ngiyamthanda lo baba. Masengekho usukaphumile ngomsebenzi. Kodwa into engiyithandayo makafikile nje first week agenze mistake uyavela enkonzweni. Hayi sisi cha kusho ukuthi wathandaza mntana sekhaya. Hayi wathandaza umona ufuneka. Bashaleni izandla, bashaleni izandla. Bathandazelwa yimi ke njalo. Futhi bashadiswa yimi. Umshado wabo wawuse Richards Bay. Yini konje le ndawo? Yes. Uyisithabathaba somshado. Isilungu sasiphuma lapha nami lela langazi ngangisithathaphi. Ngoba khona wangidonsa ngendlebe wathi manje kukhona ababuya ngale ngasekhaya eNigeria wasethi ke uyabona mfundisi bese ufaka isilungu. Hey uyabona umuntu angathi kimi shumela ngesilungu kwangathi kunebhathini alipresayo. Esami ke lalelani bazalwa esami isilungu ka akusiso lesencwadi. Esami isilungu salencwadi engcwele sinogcobo nami siyangixaka mase ngisikhipha ngalendlela. Haleluya. Kuyasho ukuthi uyabona kube mina ngaqhubeka
nesikole. Hayi ngabe uJesu akaziwa. Ngiyabonga Jesu. Angisho ukuthi wena nawe besothi umpostoli uhleza wena you have an opportunity, when you have parents who make sure so bakho nje work very hard. Young people nayizolo ubekhuluma nge-education uthe ngithande nawo amazwi awashilo maseqokisa ingane ijazi wathi mntanami thatha lento ayinabungozi. Hayi esho imfundo athi mntanami thatha lento ayinabungozi. Mntanami nami ngisho njalo thatha lento imfundo ayinabungozi. Siyabonga kakhulu bazangenziwa kwenama kwenhliziyo. Hey uthwala umsebenzi kuyanceda ukukhuleka ngoba bekuthiwa awukhuleki. Uyabona ukuthi istress singakubulala ngoba uthwala ngapha uthwale ngapha uzwe ukuthi yabona manje kuyakhuphukela kuyasinda. Hayi angisayiphathi ke nasebathi baba angizukuyikhuluma emoyeni ngizontshela ningikhumbuza amanqele mase bathi baba manje ngizokutshela ukuthi manje ini pause. Sesiyangena ezweni lenkosi. Ngicela bonke abaqala ukufika phakathi kwethu abasivakashele baphakamise izandla sifuna ukubamukela egameni lenkosi ethu Jesu. All the newcomers, all our visitors egameni lenkosi. Wasiphakamisa ngathi awukho sho sisi wami yazi ngathi awukho sho mntanami. Mshaleni isandla esikhulu bashaleni izandla bazalwane bashaleni ihlombe egameni lenkosi. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you uNkulunkulu anibusise. Thank you for coming. Niphinde futhi nibuye nakuleli viki elizayo bese nitshela nabanye ukuthi besise Eagle Mountain ziyakhipha. Nisho netsonje nithi ziyakhipha bona bazo understanda ukuthi kusho ukuthini. Ngiyacela ke all the ladies, let's do our preparations. Let's make sure ukuthi everything ihamba accordingly. Let us exceed our expectations. Nikhona bazalwane ya ngesishaye mani into mina igile ngiyazi iso masenze sinendlela yethu nje la ekhaya kune grace ya la ekhaya. There's a grace ekhona kuleli bandla sithi senze into uNkulunkulu avela yenze ibe isiphihli mase kuphelile nathi simangala ukuthi kanjani ngoba besishoda ngo1 no2 no3 khona nje sibone igrace uNkulunkulu ayibeke kuleli bandla. Ngiyazi ke ukuthi sizoyishaya ke into yethu sizoyivala ke sesiyivala eMthatha first week ka September. Is it August? September, yeah, first week ka September sobe sisemthatha egameni lenkosi siyivala khona la month end Saturday month end nje makuphela inyanga egameni lenkosi. Right angisho bazalwane month end is fine. So ngiyacela ke lizophuma nathi ke ipostolate very soon egameni lenkosi ethu Jesu bese ke Nkosi yami siyalokho siyalungisa. Siyacela kakhulu ke isupport kubazalwana ke siyimiseleni sisebenze nje ngamandla uNkulunkulu uyosiza. Ayibazabalazile egoli balwile balwa egcineni bayithola ivictory. Nani ngiyanipromisa nizoyithola ivictory. Amen. Mshaleni isandla uThixo. Uyinkosi yezulu uphakeme kakhulu ngizolibonga Jeremiah chapter number 31 verse number 15 loma siqale ku verse number 14. Jeremiah chapter number 31 verse number 15 loma verse 14 15 uthi kwehla uzofika mhlambe ku 16. Jeremiah 31 verses 14 to 16. Nakho praise the Lord.
Incwadi ngokunga Jeremiah chapter number 31 verse number 13. Yebo. Khona intombi iyakuthokoza ekusineni. Nezinsizwa nabadala kanye kanye. Yebo. Ngiyakuphendula ukukhala kwabo kube ngokujabula. Ngiyaphendula ukukhala kwabo kube ngukujabula. Ngibaduduze. Ngibaduduze. Ngibathokozise. Ngibathokozise. Bengabe besaba nosizi. Bengabe besaba nosizi. Ngiyakudelisa umphefumulo wabapristi ngamanoni. Ungabusaya kuba priest. Ngifuna ukukhuluma ngamadodakazi. I want to speak of the daughters Noma ngabesifazane. or of the women. Since lena inyanga yabo. Since this is the women's month, Ngicela ungibambela uMatthew chapter 2 verse number 18. Matthew 2 verses 18. Ngokuka Matthew chapter 2 verse number 18. Incwadi ngokuka Matthew chapter number 2 verse number 18. Yebo. Kwezwakala izwi eRama. Kwezwakala izwi eRama. Ukukhala nokulila okukhulu. Bambeke ukukhala nokulila okukhulu. uRakheli ekhalela abantwana bakhe. uRaheli uyakhala ukhalela abantwana bakhe. Engavumi ukududuzwa ngokuba abasekho. uRaheli kwathi noma sebemcomforta bemduduza akazange avume ukuthula wakhala ngoba bengasekho abantwana bakhe. Akuphinde futhi lelo verse. Verse number 18. Kwezwakala izwi eRama. Kwezwakala izwi eRama. Ukukhala nokulila okukhulu. Ukukhala nokulila okukhulu. uRakheli ekhalela abantwana bakhe. uRaheli ekhalela abantwana bakhe. Engavumi ukududuzwa ngokuba abasekho. Engavumi ukududuzwa ngoba abasekho. Akwayithinte ngesilungu lo verse 18. A voice was heard. Asambe. In Ramah was there a voice heard, Yes. lamentation and weeping, Lamentation and weeping and great mourning. and great mourning. It was Rachel weeping for her children, It was Rachel weeping for her children. and she would not be comforted She didn't want to be comforted because they are not. because they are no more. Nkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela kafushane nje bazalwane Shortly today, saints, imizuzu nje embalwa in the next few minutes, ngikhulume ngowesifazane. Ngikhulume ngowesifazane owamemeza. a woman who shouted greatly, Ngoba lithi iBhayibheli a voice was heard. because the Bible says kwaswakala is. Ngamanye amagama izwi lalingeke lizwakale kanti akekho omemezayo. And the words of voice would not be heard without someone crying. Intimi yalonyaka ye-women conference The theme today for the women's conference, ithi a cry of a woman. it is Lilo Sowesfazane. Lesi sihloko ngisithola kuNkulunkulu. I found this theme from the heavens. Ngibuza uNkulunkulu ukuthi kulonyaka When I asked God as to what is siyothini here, kwinkonzo yomama nentombi. what shall we say in the women's conference? Ngithi uNkulunkulu ngicela imessage. I asked God for the message. Uthi uNkulunkulu I have a message for them. Says nginawo umlayezo wakho. Go and tell them to cry. Hamba batshele ukuthi abakhali. Go and tell them to voice out. Hamba batshele ukuthi abakhiphe isililo. Go and tell them to mourn. Hamba batshele ukuthi abazile. Go and tell them to weep before me. Batshele ukuthi abakhale phambi kwami. Because I am God. Ngoba nginguJehova. I am able to change their situation. Ngakho ngikhumbula isimo sabo.
The Bible says that cry a woman of the sons of the prophets. That cry a woman of the sons of the prophets. 2 Kings chapter number 4. That cry a woman of the sons of the prophets. That cry a woman from the sons of the prophet. A voice was heard in Ramah. Rachel is weeping for her children because her children are no more. Voice was heard in the city of Rachel had been crying for her children because they were no more. The word always facade. The woman before she has come, before she has wept, before she has cried, heaven shall not be always facade before the woman. For there to be a change, the woman ought to cry out to the heavens. Cry out to the heavens. When a woman cries, the heavens will respond. Because the cry of a woman is the same as the cry of a man. The cry of a woman is the same as the cry of a man. A woman shall cry. The heavens cannot do. Why do you not cry? Why do you not weep? Why do you not cry? Because when you face you, why do you not pray? Woman cries when a woman voice out. When a woman cries, when the woman is fed up, when the woman is fed up, there is nothing that you can do. In other words, we need women in the church. That's what I am fed up. I am sick and tired. I can't take it anymore. Hey, mama. See. Before you have listen. Situation cannot turn around. Tears of a woman. Tears of a woman. Not like the tears of a woman. The situation you are in right in jail. Not right as a why don't you cry? Your children are drugs. Why are you not crying? Marriages now why do you not cry? Because as you cry, now is the time. The time is coming. And the time is now. When a woman has to cry.
ubona izwe lonakele kangaka and you see the amantombazana namhlanje agqoka ingubo elingana nale bhantshi lam wena uhlela uthandazi because ke emsebenzini your neighbor goes through, uhlele uthandazi still do not lalela listen. libizwe ngaphandle. Now is the time Isikhathi manje to change the situation. ukugula isimo Now is the time isikhathi manje to grab the bull by his horn. ukwazi ukubheka Now is the time isikhathi to manje cry before God. khala phambi Because when you cry, kwakho, you are saying to God, uJehova, I am less manje uNkulunkulu and you are more. wena uNkulunkulu When you cry to God, ukhala kuJehova, you are saying, uthi wena I don't have ability, awunalutho, I don't have power, awunawo but you have power. wena Jehova, When you cry, ukhala you are saying to God, kuJehova, Lord, Baba, change my situation, ulalesi simo, change my situation. ulalesi simo, Your tears, inyembezi zakho, your tears, inyembezi zakho, siyabhala, as they write, sibhala message, they write a message, esenhlizweni. message from your heart. Sometimes when you pray, Yazi ngekhathi mawukhuleka, indlela esithandaza ngayo, the way that you pray, izulu kalizwa, the heavens cannot kodwa hear. na ungalila, If you just cry, na ungakhala, if you just cry, khala kuye. amen. Inyembezi zakho Yes, that you zizobhala imessage write a message. ukuthi ukhaliswa yini. Why you are Bese izulu liyeza the heavens shall arise. lime ngakuwe. It shall be on your Hlaleleni ungakhali mama, Why are you not crying? njengoba ukhula kangaka nje, As you are, njengoba ungena ey'bhedlela uphuma ey'bhedlela, as you coming in and njengoba ufuna usizo ngapha as nangapha, you seeking help. lalela ngikutshela, Listen, let me tell you. kwakukhona owesifazane Was once a woman. owayenomopho Woman with the issue for of blood. 12 years, For 12 years she had it. ebanjiwe lokukugula, Bound. ekhula lo She mama, was sick. wachitha yonke imali yakhe, She spent all of her money. waspenda konke She anako, spent all she had. wasala no She zero. was left with Kodwa nothing. ngelinye ilanga On one day, wafika uJesu Jesus came to the emzini city, wangakubo, the city where she was wathi in. nakafika As Jesus isiqubu arrived, samemeza, tshela umakhelwane tell kuyashawutha your ma, neighbor you need to shout neighbor. kuyavoyiswa You out. are to voice Sathi yourself. isiqubu And Jesus, she said, Jesus. sathi isiqubu And she Jesus. said, Jesus. Uma kuzwakala lo msindo, If the noise was lo heard, wesifazane this woman owayegula, who was sick, owayenesimele who had a smell ngenxa yokugula kwakhe, because of her illness, owayengakwazi ukuvakasha couldn't kwamakhelwane go to her neighbor's house ngenxa yokugula because kwakhe, of the illness that she had, ngenxa ye-low self-esteem because yakhe. of the low self-esteem she Lithi had. iBhayibhili, And the Bible says, wathi she said to uma herself, ngisuka la if I move from here, ngizoya I kuye, will go straight to ma him. ngifika And kuye when I get to him, ngithinta I will umphetho touch the hem, the wengubo yakhe, hem of his garment. lokuthi akamthintanga She mile, did not touch him while standing. kunomehluko There is a difference khona to bamthinta bamile, those who touch them kodwa lo while standing. wesifazane But this particular wasibona woman ukuthi I'm not worthy herself is not to worthy touch him while I'm to standing. take me. Waya And emadolweni she crouched down on her knees wasawuthinta umphetho. and touched the hem. Namhlanje And today, I ngiyathandaza, am praying. South Africa, South Africa. wake up, Vuka South Africa. woman of valor, Bafazana wake bekhuleka. up. Vukani The manje. time is coming, Isikhathi the siyeza. time is now. Isikhathi futhi When a sifikile. woman has to voice out, Omama when a bezokhala. woman has to cry, Besifazane cry bakhale. before him, Bakhale phambi cry kwakhe. before him. Bakhale God phambi will kwakhe. change your situation. Jehova guqula isimo. Wathinta umakhelwane umtshela ukuthi makhe, Touch makhe, your makhe. neighbor and say, neighbor,
ukulila phambi koThixo kuyashintsha isimo. To cry before God will change your situation. Ukukhala phambi kwaNkulunkulu To weep before kuyashintsha God isimo. will change your situation. Abesifazane banamandla. And women have power. Abesifazane bambathisiwe nguThixo. Women have been clothed by Into God. nje ukuthi bona bayibukela phansi. That you instead you despise them. Abazalwane, Church. ikhathi zishintshile manje. Times are now changed. Ungathi mina ngiwumama. Don't think I am just a woman. Stand in the gap. Stand in the gap. Escalate. Pray. Ukhuleke. Pray. Ukhuleke. Push. Ukwazi ukukhuleka. Push. Ubeke Awuthinta ukhuleke. babili abathathu uthi phusha makhe phusha makhe phusha. Phusha makhe phusha. Phusha phusha. Hayi mpostoli kule nsuku kunzima. It's very difficult in these days Umthandazo usaphume. because the prayer doesn't Baba come kule out. nsuku kunzima. It's very difficult these days. Amandla phelile. You don't have the power Ayikho anymore. mntana into engizokunika yona. Nothing I can Kodwa give to you. ngizokunikeza upush. The only thing I'll tell you is to push. Ngizokunikeza upush. I can only give you Ngoba the upush push. uyawenza Because the umehluko. push will make the Ngoba difference. upush It's uyasebenza. the push that will work Ngike for ngafika you. esibhedlela. To those who are in hospital. Ngiyakhulekela ogulayo. To those who pray over the Kwasho ukuthi sick. ngizondlula ku-labour ward. I was going through the labor Uma ward. ngidlula ngaku-labour As I ward. went through the labor ward. From ngiqala. From the time I The started. first corner of labor ward. kulowo qale ngahlangana naye. Ukuyofika to the last corner. Ngize kuyofika kwikhona lokugcina. Ngangizwa into yodwa There was phakathi. one thing I heard inside. I Ngangingaphandle. was outside. Kodwa ngangizwa umsindo ongaphakathi. Inside I could hear the noise. Ngangizwa It wesifazane was only the woman I could ethi hear. push All she mama. said was push. Ngangizwa All I umsindo could hear was the noise. wesifazane The noise lila of the woman who cried. ekhala. Cried. Ngezwa omunye I wesifazane heard another woman. ethi pusha All she mama. said was push. Kade ngiyazwa. And I heard. Ngezwa umsindo wesilisa. I heard a man's Naye voice. athi push. He was also saying Athi push. push He mama. said push, mama. Kodwa ekhala kabuhlungu lo. But today, Ngake ngathi kuma. I stood. Kodwa angazi kwenzakalani I said, I ngaphakathi. don't know what's happening Kodwa inside. ngiyacabanga ngoba kubhalwe labor ward. Yeah, I think as a Ngiyacabanga ukuthi ward lokubeletha I le. think this one is in labor. Angazi mayebeletha owesifazane. Don't know when a woman is Ukuthi in ubeletha labor. kanjani. As to what exactly Kodwa happened. ngike ngezwa. But I have once heard Odokotela namanesi doctors and the nurses. bangitshela They told me once bathi owesifazane that a woman, nasekufika iy'nsuku when her days are closed, nasekusondela when iy'nsuku her days are closed, zokubeletha her days to give bathi birth, ufika kule stage there's one thing that sama-labor the pains stage of the labor pains, sokusikwa the imihele stage of the labor kuthiwa pains, masesikwa imihele and when the labor pains are akafuni there, lutho there's nothing nothi you will have. umnikeza yona uyilahlela You le will give her a word. nothi uthi yambamba akafuni You don't even want you to hold her. uyalila akhale She cries all the hayi time ngoba ngalifuni usizo because she doesn't want kodwa help. ingxaki The reason yile is nto the ezayo thing that is coming. hayi Church, wena inkinga your yakho problem, nasekufika isizini and yakho your season has arrived. yokubeletha Your season to give birth. u-entertaine abantu abanikunikeza izinto You always look at people kodwa who give things, owesifazane but you a woman owaziyo who knows ukuthi kunento that there's ayibelethayo something that I am owesifazane to a woman owaziyo knows ukuthi kunento that there is something engaphakathi kimi inside of me. akafuna lutho I don't want nawuthi anything. nawo amanzi When you say yes, wathatha water, wantshingele throw them away. ngoba le nto Because the spirit ayisafuni any doesn't want disturbance any ngoba disturbance. le nto Because the spirit ayisafuni ukuphazanyiswa doesn't want any kodwa bapha disturbance. besifazane Where are the women? abazokwala nento abayikhulele isikhathi manje It is now time. isikhathi manje It is now time. hayi ngake ngafika kwelinye ilokishi uma ngingena ngidrayiva ngemoto yami ngahlangana nomfana I met up a young man. elwa nentombi yakhe He was walking with his intombi girlfriend. yakhe yayikhulelwe His girlfriend was pregnant. kule
lento engayinothisa There's one thing that I lo noticed. mfana oyithi mayeshaya nentombazane le ntombazane ifike This woman was, kodwa nakathi uyakhahlela but as they tried to le kill her, ntombazane kuneyimpama beyizithola although she was being affected kodwa at the makathi top, uza ngapha lo but when mfana this boy came to the scene, ikhulelwe isisu she singaka was pregnant and she had athi a lo big mfana stomach. ngizokukhahlela As he said, I will uyabona kill you. makeza ngapha But as he came to the scene, yayihlanya le this ntombazane woman will go yayifika She would have izifika avoided. ibuyela She muva would even jump athi her. umfana As he ngizokukhahlela tried to kill her, ifika le she would ntombazane avoid all the yini le ntombazane eyifikela Why is she kangaka avoiding the kill? ngifikele into It is the thing. ngifikele She's into protecting the thing. ngaphakathi The thing inside of ifikele her. umntwana She's protecting the the child. time is coming God is the time is now God is the woman of valor protect your children Vikela umntwana wakho. emhlabeni nasemazulwini oh kodwa Nkosi yami Jesu langasaya thinta umakhelwane thinta umuntu oseduze kwakho Touch your neighbor, touch anyone who's close to thana you. makhe And say, neighbor, fikela umntwana protect your child. fikela umntwana Protect your baby. fikela umntwana Protect your baby. fikela umntwana Protect your baby. umntwana uyafikela You ought to protect your child. bangamshaya ubuso babo They can hit you in kodwa the siloku face. bangashayi But ngapha when they hit your stomach, ayayidifenda le ntombazane defend your idifenda baby. izijampele eceleni Defend until you athi jump. umfana They ngizokukhahlela try and hit ithi you. intombazana Defend your ifika baby. unyawo ngapha Defend your kodwa baby. siyangena ngapha Although they try yayithi to intombazana but the lady noma said, ungabushayi ubuso babo though you may hit noma my face, ungabumosha ubuso babo though you may hit kodwa my face, as long but now ungathinti ingane yami touch my child. ungangithinta mina You can touch me. kodwa ungathinti ingane Don't yami touch my child. mpostoli uthini What are you saying about mina me? ngikhuluma I ngomntwana am talking about the child. ongumoya The ongcwele child of the Holy Spirit. bangakuthinta wena They can touch you. bangakhuluma ngonkulunkulu They wakho can talk about your kodwa God. fikela ingane But protect the fikela child. ingane Protect your ungangeni child. noma ngabe kukephi Don't allow umuntu okhulelwe the person who akahamba is ngena doesn't go into any place. okhulelwe Whoever is akangeni noma ngabe don't kukuphi go into any place. uyayikhetha indawo Choose the place. thina siyamangala We are amazed kule insuku in these days. kunabantu There abazulayo are people who are hopping now, from one church people baphuma to kule another church bayongena kula bandla. attending revivals ongazazi eyakhe ingane Your child. uhamba uyi-exposa yonke indawo Exposing your child. uhamba uyifaka yonke indawo Putting them everywhere. lalela Listen, child. owesifazane To a woman. basakhulelwe Woman who was akangaba sahamba kakhulu they don't go to I know. Hlalani phansi. Angiyikhulumele. Angayishumayeli. Bazalwane bashunyayezwe kakhulu. Sometimes we need to talk. We need to talk sense to them. Fanele ukwazi ukhulume okuzwakalayo kubazalwane. The reason why le ntombazana beyivika kakhulu ngapha kodwa ngapha zimthole. The reason why she was protecting her stomach. Ubethi lo ntombazana noma ungabuthola ubuso bami She was saying, even though you may beat my face, noma ubuso bami ungabumosha even if you may ruin my face, kodwa ungadlaleli la. but don't play in this area. This is my space. Lena yindawo engeyami. This is my territory. Lena yindawo This is my engeyami. blessing. Lena isibusiso This is a sami. miracle. Lena yisimangaliso When sami. imiracle yakho Your miracle ithintwa yiwo wonke umuntu touched by absolutely ingane
intombazane eyodwa wazala uyala shana makasa buya ngizwakali yini athi lo mfana uyangijwayela we athi lo mfana qwa angaviki athi nje ubuso ingene impama ithi qwa kodwa nakeza ngapha athi ngijwayela kabi ngizokukhahlela bukani umile kodwa Jesu wevuka ebuthongweni ngegama lika Jesu. Umfana nami uyakhahlela ungavela uthule nje bakhona phela vele abanjalo. Mshayelani mina. Qwa. Ha, Shabani. Ethi ufana uzokushaya. Ngizokushaya. Ethi ntombazana. Ushaye bani? Ethi ufana. Qwa. Ethi ha, uyangishaya. Kanti ngani ushilo nje wathi ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi bona umfana elokishini sebaphumile ke nabantu. Ngoba kunabantu abathanda idrama. Ethi umfana esebona ukuthi bambukile sebayabuza mama wenzeni kodwa Nkosi yami kaze yenzeni ingane abathi abanye hayibo ikhulelwe nje lengane yazi uzoboshwa lo mfana ethi nakezwa legama lokuthi uzoboshwa lo mfana akhabe kakhulu athi ungijwayela kabukani ake nilethe umuntu oright hey yabona mshana ungeze esontweni uyala yabona ukuhlala ungeze esontweni usele manje ethi umfana ngizokushaya ngijwayela kabi umthetho umfana ngizokukhahlela hayi mntwana ngena la ethi umfana ethi ngiyawukhuza umoya wokuthithiba yayibona ingozi yokunga-attend inkonzo yokumshana zonke le nyanga lezi bengezi enkonzweni ngiyambona usele hayi angizukumyeka ngizushumela kwezinye ingane zabantu la ngikhulume yena ngimyeka mina ngishumela wonke umuntu umndeni wakithi ngishumela uYesu mina usele ethi umfana ngijwayela wena ne uyangijwayela ufuna ukubonana nangitshayela wena ufuna ukubonana yabona ubuso lentombazane yayibunikele ithi ubuso angabushaya kodwa lo mfana athi ngizokukhahlela wena ungijwayela kabi ngizokukhahlela wena yala intombazane yathi ungabushaya ubuso ungabudamage ubuso kodwa ungahlaleli la ungahlaleli ey'tsheni ey'fayo. There was a child inside of her. She was not protecting herself. Because had she been protecting herself, as he tried to hit her, she would have avoided the hit. But her hands were always in her womb. Because this child understood that there's something that I am carrying. And the land of say Jew. And this thing is now due. Something has reached its due. Something has reached its due. When a woman is about to give birth, naloku bekakuthanda akangaba sakuthanda, naloku bekathanda ukukuphuza akangaba saphuza, uyashintsha kunezinto beyithanda nochocolate akasawudli necoke akasayiphuzi. Yini indaba akusasi mina manje ophuzayo makuphuza mina
It is the one inside of me. angisaphuzi ngedwa Not the one who drinks anymore. ngiyayazi le nto I know this thing. enguphuzayo What I drink, nomntwana uyakuphuza my child also drinks. engudlayo Whatever it is I eat, nomntwana uyakudla child also eats. hayi Church, engubhemayo I smoke. nomntwana My uyabhema child also that's smokes. why ingane zanamhlanje My children today azidakwa are azidakwa alcoholics. thina sifuna ukusolve iproblem We want to yamanje solve the problem right now. lana sidila nayo Problem that we are why dealing we with. are failing The reason we because fail. thina Ingoba, sidila we are only the dealing situation with the situation asidili and not. hayi kodwa nkosi yami sidila thina We are only dealing with the situation with mfundisi the apparent we are situation. trying to deliver Zama young ukhulula. people from the demon of alcohol Abantu ngedimoni ngoba ngifuna lokuphuza. ukwazi But we don't noma know ungathi wena if you hayi mina ngiyiphuzela amasayida nje uyisidakwa hayi mina ngibhemi to those who say I don't smoke, isasihabli babi I only do have. uyaphema You wena are also a smoker. habli babi ungumzalwane hayi phela yazi khona abantu abaphuza sina uyaphuza manje You are also an alcoholic. lesikhathi wena mpomporosa mpompompompompo iyaphuza lengane la izovela vele The isidakwa child will be sontwana an alcoholic when they are born. namhlanje sitreata ama-symptoms ama-problems Today we treat impawu the zenkinga. problem is not with symptoms Inkinga yikho kwizimpawu we have to zayo. deal with the root cause Malana nempande yayo. yo lo baba mangakhuluma kanjani ngeke ngiphinde ngibheke la ngifuna vele ukukwenza ubunyanya mntanami ubunyanye uthi sisi kanti konke lokho yahlala shabalala khona imambane la izithi we uyahlala mina ngiyekela amasayida namhlanje sinenkinga abalaleli labantwana bezwa badla ama-drugs awaqalanga esitratweni ama-drugs The drugs did not start in the streets. aqale esibelekweni They started in your womb. yakrave umntwana afika emhlabeni sekuyakrave Coming into this world, they already have a craving. wazini ngokrave lo What do they know about this craving? ney'ngane ey'belethwa manje ube uyibukisise kahle leza no-lately You must look closely at the children being delivered today. unless ekhaya ningabazalwane Unless you are saints or believers in the house. kodwa babuke kahle abantwana banamhlanje But you must also look at them very carefully. kufana negrip yakhona manje kubamba kuncane As they are small, but when they grip, kodwa nokubamba kuyabamba ukuthi hayi kanti lokhu kungakanani lo their grip strength is very why strong. igrip yakhona is strong kangaka bona noma ukunikeza idamu kuphuza kubamba ngezandla zombili kuthi Even when you give them a pacifier, they're able to. kujwayele kade kwasa kuphuza ukunikaza idamu enobisi kuthatha idamu kuyilahlelele kuthi akufuna damu kufuna utshwala thula nana ukunikeza isitoki
City kuthi ngqaka yiwani kuthi akufuna Stock City kufuna ugwayi kufuna ukuphema. Done so much for me and I can't tell it all. Sacala ungibuzela umakhelwane umuntu ohlele eduze ukuthi Ask your neighbor, usazobuya next week. are you coming back next week? Hayi ngiyayibuzela nje. Ngiyabuzela nje. Ngisacela mangaba kaphendulo ngapha ubomyeka umuntu yabona kuyinkinga enkonzweni ukuhlala eduze komuntu ongakhulumi ngoba izinto zala insindisweni zisebenza ngokukhuluma. If the Bible says thou shalt speak and thou shalt declare a thing and a thing shall come to pass, thou shalt declare a thing. Ubokusaba uhlala komuntu noma uhlala eduze komuntu ongakhulumi ngoba ngalesikhathi kumele wenze declaration u release during that time when the anointing is there, because before a miracle happens there must be the atmosphere of his presence. We cannot speak unless that's why many people they don't receive answers in their prayers, because they pray while they are not connected. You must connect before. You can't pray for a miracle if you didn't connect. I got to go see her. I bo mina la pendling in a speaker as in a Bluetooth. Speak a California me connect ne Bluetooth. You see, bazalwane, sometimes we take things for granted. Utry uyazazi kuba utry. Wena okoko wagqibela ukufasta ngoJanuary ku 14 days esibe nayo. Khange uphinde ufast emva koko. Kodwa uyathandaza believing uThixo ukuba kukho into ezakwekho ezokwenzeka. Utry. Ha! Wazala. Yes. Come here. Uyala. Wazala. Uthixo. Mina yinye into endivuyelayo. There's one thing that I am happy about. For one or two people to say they came to this place, and the man of God spoke over me, and he laid his hands upon me, and it seemed as if nothing happened. After a time, I saw the results of my life. I saw the God of Sabbath. I had piercing pain in my breast. My breasts were itching. My entire body was itching. But the man of God, and he touched me. Miracles happened over me. Oh, the devil is a liar. Today is today. The devil is a liar. Today. Mlatanigi migimkulul. Agakulula yimukulula nguyes.
Oh Yesu, nyanga la mihla, makhoba yakhawuleza, yisa wengedama, akho nto inzima kuwe, akho nto ingenzeki kuwe. Shata paka shata, power. La babosa, na. Oh, something is changing now. I feel, I feel the power. Ushitakaha, mokosanda dibaha, lilana babosa ya. Yabona mtanam the demon of fear. In the name of Jesus, ututafite namangihamba esigodini sethunzi lokufa ngaphansi kwamanzi ngaphansi kolwandle la uhamba khona kumnyama ungasabi uThixo unawe. Nanamosa yela baba saya yela baba hey ushanaya kadika ushata papaya rakapa fire every spirit, every demon, every muti, in the name of Jesus I command you to go now. I command you to go now. Manifest and go. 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 Elababa sikita. Ilababa saya. Yes, be loose. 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 Be free now. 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 Let handle. Let handle. Be free now. Be free now. Everybody. Kushay demon of Tagat. Kunazinto zizwayo. Ekhaya lakho. In your home. Emzini wakho. Inside your house. Emsebenzini wakho. Inside your workplace. Come here. Come here. Come here. I want to deal with witches. I want to deal with those demons. I want to deal with that muti. The devil is a liar. Rapasata. Inamababos. Ilababa. Yendelabosata. Yandakamos. Ikapapapa. Ikapapapa. Yes, mama. Yes, mama. Yes, mama. I command every spirit of witchcraft in the name of Jesus. In the name, hey. Nayagalenga. Nyabayaga get Kamariga chess. Nyabayaga in the name of Jesus. Nyabayaga get Kamariga yes. Lalelani Batagat. Sagakonu Yesu. In the name of Jesus. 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 Afama ashagoto kosiam by astrology. In the name of Jesus. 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 Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kushatapa. Lakaposaya. Ikanda makasa. Ikatakatakata. Rapasataka. Ola basaya. Ola bababosai. Ola babosai. Ola bababa. Ay. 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 Be free now. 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 Be loose now. Be loose now. Fire. Shanana baba babosha. Hey ya. Yala baba baba. Indanda maha. Montondo. Hey. Yala babos. Be free now. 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 Be free now.
Be free now. Be free now. Be free now. Be free now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be free now. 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 In the name of Jesus. Kashatapa. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Ikababa. Ikatatata. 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 Ikapapaya. Ikapapapa. Ikapapaya. Rakabosha. Ripapa. Ribababos. Yandala bababosha. Yandala bababosha. Yandala bababosha. Hey! Hey! Fire! Shanamando. Rekebosha. Rekepo fire. Repepepe. Yishatapa. Yishatakata. Yilababosaya. Yilababos. Yandalabos. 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 Elabas. Indaya. Kintoya. Kushata. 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 Hey, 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 hey. Ngiyakhulula kunabathakathi abazama ukukufa. Right now, be free. Be free now. Bonke abahlangana ngawe bathi siyamvala uyasidina ngale nto yakhe banamanga. Be free now. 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 In the name of Jesus. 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 Be free. Shalukulukuli Sanchasku. Yananababosa. Yabababosete. Yabababosa. Shandananamakusha. Shandananabosa. Rekepos. Ripaya. Ripapaya. Ripopaya. Rikatalia. Rekeposhata. Repekeposha. Ripapapa. Be free now. Be free, Mama. Be free now. Be free now. Every spiritual attack, back to the sender. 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 Kona mababos. Kanda mababos. Lekeboshika. Rabosatapaya. Rokoposaya. Enamante. Enababosha. Intalababosika. Ikabababababosa. Iababababosaya. Ianta papa. Ianta papa. Ianta papa. Ialababosha. Shaizanta besiabo. Shaizanta fulumla. Buenos bugalekaya. Gakama ligashes. You are free. You are free. I send a fire. I send power. I send power. I send power. Siya shinto sabatanga against Mizumlilo 7 times. 7 times, 7 times. When I say 1, you say fire. Are you ready, church? Are you ready at home? Get ready now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes.
amadimo bayashabathaka bayashabalo ngithumela umlilo emsini wakho ngithumela umlilo ekhaya lakho ngithumela umlilo emqashweni ohlala kho ngithumela umlilo esikoleni nakufunda ingane zakho kho ngithumela umlilo emsebenzini wakho ngithumela umlilo ebhizinisini lakho shaya isandla kakhulu bonkulunkulu Sitaka Yantaka Moshate Shaizanda Messiabo Oh yeah Shadabosia. Spende sumuphi izandla enkulu. Oh. Uyinkosi Yepa Gemayo Ongeni Uyinkosi Yepa Gemayo Ongeni Ake simshayele izandla kakhulu. Was How many days mind we pray and fasting? Usula 4 20 days. 20. When's the fasting at 20? Yes, but usula 4 namhlanje. Or can go day number 4? Kodwa when allow yakhona ku 20. I'm praying for every temptation from every attack that will attack you. Right now. Ngifuna ukuyabona insimbi lento enigqokayo ongena emanzini. Naphezwayo ngifaka le kaNkulunkulu. Funa ukubonisa amandla kaNkulunkulu. Lento yakho yefear akusikhona ukuthi wena unefear. Ukuthi wena kunabantu abakusebenza ngesilwane esithi masifika sithi ke ngovalo kuwe sikushaya ube paralyzed. Bathi kanjani Ntombazana? Izonikezwe promotion. Mina nganitshela
bathi uzihamba mntana sekhaya indawo kodwa la okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngiphe anointing oil ngiyagqokisa Yesu. Ngigqokisa manje. Abathakathi kusho ukuthi abangizwa kahle. Angithi mina bangabathinta abanye abantu. Kodwa bangabathinti abakhonza ngaphansi kwaShabalala. Yabantu phela abanye abantu phela abezwa. Ayethela la isandle, Baba, I bless and I sanctify this oil. Tell la. Thank you. Baba, ngimbathisa yasezulwini. This is a royal garment. Jesus. Abadada bathakathi. Abadada baloyi. Ngiyamfihla uNkulunkulu. Ngayonke imimoya. Ngegama lika Jesu. Nemoya eyingozi. Ngiyamfihla uNkulunkulu. In the name of Jesus. Shabako satala baba sikeya. Zeketele mondo dira bahando. Zeketele bosika papa. Rabba satali baba bosheketele. Thank you, Father. Shaila nukulukulu isandla. Let's go. Wazamakoti. Wazamakoti. Sheshisa kasamse sambe. God bless you, Swiss. Ungabusaba novalo manje. Uyozwa na ungena. Kuzobe kuzwa ngathi kunamadoda eme ngapha enye izobe ime ngapha. Lesikhathi uyaphansi aya nawe. Fear not. Greater is he that is within us than the one that is out. In Jesus' name. Ake nimshayile izandla uNkulunkulu. Nawe futhi winkonzo okuzila ukuthi ngiyamthanda umzalwane nozila angatshelwa ungalendo nje thanda umzalwane uthi ake ngikhuphuke intaba kule viki ungakatshelwa umfundisi bukani uNkulunkulu into ayenzayo abafowabo bathathu ababili abasekho uselo yedwa obe dakwa ephusa wabopha ibhande wabopha ukhalo wakhuphuka intaba mama kuyakhushukwa kuyayiwe shilo azizukwenzeka izinto unganyukanga wayeshilo bopha ibhande wakhuphuka umfowabo wathi angisafuni utshwala ngithestela kabi uNkulunkulu esamba naye Ebeneza Nkosi yami Yebo wena usithini siholile He has
great things. He has done great things. Oh, Holy Spirit, He has done great. Bless His holy, oh, He has done great things. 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 He has great things. Bless Him. Holy, oh. Woman, I set you free now from every limitations, from every bondage, from every curse, from the spirit of witchcraft. Those who are doing evil against you, right now in the name of Jesus, what they have done to you, right now in the name of Jesus, you spirit of witchcraft, I command you now. I command you now to go back to your sender. In the mighty name of Jesus. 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 Get out, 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 get out. Everyone who's bound by the spirit of witchcraft, I command you now to go. You spiritual wife, you spiritual husband, back to your sender now. Back to your sender now. Back to your sender now. In Jesus' name. Shayizandla zakho ba uNkulunkulu asivule imilomo bese siyabonga thina sonke. Shabababos. Shamanda labos. Ora babasaya. Hallelujah. He has done great. He has done great things. Oh, oh. He has done great things. He has done. Fire of the Holy Ghost. Holy. Ake shalule uNkulunkulu izandla enkulu egameni lenkosi. The devil once again is defeated in the name of Jesus. Jesus is Lord, Jesus is King. He is the King of Kings, the Lord of Lords, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the one who was, the one who is, the one that is to come, the unchanging God. He is worthy. He is worthy. Worthy of all praise. Worthy of all honor. Worthy.
Worthy is the Lord. For the last time ngicela ibandla lonke nabasibukele emakhaya sishayela uNkulunkulu elikhulu ihlombe siphindisela udumo kulona lwethu udumo ngolwakhe thina sifana nesando esandleni sakhe uyena ophethe isando thina singamahamuri kodwa isandla sibambe ihamuri nguJesu inkosi yamakhosi emzini wakho kuphakamisa izandla phamisa izandla God bless you, man. God bless you. Phamisa izandla ngifuna ukuthumela umlilo ekhaya lakho. God bless you, man. Ngifuna ukuthumela umlilo ekhaya lakho. Sizochika ka-7 angilazi ekhaya lakho ukuthi lingakuphi. Uzothumela umlilo ekhaya lakho ohlala khona uthumela umlilo kowenu la uzalwa khona ngoba kunemimoya ebhizi iyahamba hamba eminye yayiletha izigulo iletha yonke into mina mangithi one wena uthi fire ngifuna nibheke mina soqala sibheke empumalanga sobheke empumalanga mangithi mina one wena uthi mangithi one wena uthi are you ready now church? Are you ready now church? 1 2 3 4 5 6 7 Aya shamatimo Baya Shabataga Fire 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 Jesus name Shayizandla zakho bonke uNkulunkulu phakamisa izandla uvala amehlo baba wethu ongcwele sibongile uNkulunkulu othembekile uNkulunkulu omuhle baba sethu uzuko lonke ilungu lakhe amandla nenkazimulo bukhosi idwala bokufanele siyabonga umsebenzi ongaka owenzile thatha udumo Nkosi asilithathe ngisho nomncane lonke baba lofanele wena kuwena owenza umsebenzi siyabonga in Jesus name mshayeleni isandla kakhulu thank you Jesus kubo bonke abasibukele emakhaya thank you very much for taking this opportunity taking your time taking your data and connect with us may the good Lord bless you the presence the anointing of the Holy Spirit that is present in this place is present in your living room, is present in your working place, is present in your car. Wherever you are right now, there's so much anointing. Now, do me a favor. So your seat now. Give your seat now. We are going to offering now the blessing time where we experience the blessings of God. The heavens are open now. Doors of blessings, the shower of blessings, they are descending right now. Take this opportunity and connect with your seed and say, man of God, speak over my life. This is my seed. Transfer, deposit, do whatever in Jesus' name. May the good Lord bless you. I am your apostle, MJ Shabalala. Don't forget, tomorrow we are starting a revival, 7 days revival at Umtata, Gangelizwe, from Monday until Sunday. On Friday, we are invading Umhlatuze for our 6 to 6 this coming Friday. All people from Umhlatuze, come in Jesus' mighty name. May God Lord bless you in Jesus' name. Be blessed. I am your apostle, MJ Shabalala.